Ngicela nje ukuqala ngokubingelela Ikomidi Lobaba siqala nje ukuhlangana namhlanje. Bese nginethula ngabanye cela ningivumele ngikwenze lokho namhlanje. Ikomidi leli elizoba responsible for izinto eziningi eziphathelene nenkonzo nje yonkana. Ngiqale ke unobhala. Naku ngizikhohlwa. Naku sengiyikhohlwa mina. Imini usihlalo ebasalwane. Yes, bese ke ngiza ngonobhala wethu ubaba uGumede. Ubaba uGumede ke uyeyeye siyamazi sonke udokotela la ekhaya. Siyabonga dokotela. Siyazi ukuthi umuntu obusy. Umuntu ongatholakali kodwa wavuma ukuba imember enkosi yami leli komiti. Siyabonga kakhulu. Oh, be thou greeted, highly favored servant of the Most High God. Be greeted, sir. It is such a pleasure. Such a pleasure. Right. Bese ke ngiza ngosekela usekela nobhala. Ubaba ke nangu lapha ya siyamazi sonke ubaba uNgcobo umashiya amahle. Nkosi yami siyabonga niyamazi ke ngihlezi ngimfaka nje einkonzweni ashumayele, especially uma ngingekho yena yasaleke nebandla ashumayela. Yazi into enamandla kakhulu le. Sibonga kakhulu umcoco. Ngeke Nkosi siyabingelela mpostoli. Thank you so much. Bese siba nosikhwama wethu umphathi sikhwama unqengelele. Ndoda yamabhizinisi ke le. Sibonga kakhulu Sheng ukusihlonipha nje baba esikhathini sakho. Sibingelele baba. Siyabonga kakhulu ukuthi uvume nawe ukuthi nje uzoba usikhwama usiphathele imali zethu. Siyakwethemba. Bese futhi ngethula nanansi insizwe sencane. Usewubaba ke basalwa kathi simshadisa nje onyaka odlule. Ngambona emncanyana. Uganiwe impela nonkosikazi. Uyena ke ophethe abantu abasha. Ngithe abaphathe umuntu noma engangabo ngokweminyaka kodwa ngokwesigaba usengena ke esigabeni sobaba. Yikho ke khona kuleli komidi leli. Sikwamukela Njomani. Phatha omkhulu. Siyabonga. Yeah. Cha basolwane ake siqale. Yebo. Mhlasimpe umuntu akabonge ukwethulwa. Ngicabanga ukuthi umfundisi nje kukhona into engangihlali kahle angenze ngikwazi ukuthi siqhubeke ne-meeting singadlulisana ngakuyona. Nginombuzo lapha mfundisi. Yazi namhlanje sikhonze kahle yamnandi inkonzo. Kusukela eqaleni yazi yayophela. Khona nje la ngiphazamiseke khona. Nakho sewushaya lo mfana uMabaso. Ngicela ukubuza lapha na mfundisi bese kwenze njani umshayelana uMabaso? Ubani futhi Mabaso? Ubani manje Mabaso? Mfundisi. Cha uMabaso phela lo mfana odlala uyokhuza lapha ukhehle kuwo. Hayi weshe uyadelela ke lo mfana. Uyadelela ke lo mfana loyo akadelela ukuya ngokuzolala. Cha nami nje ngicela ukungena kule mfundisi ngoba ikhona into engayi-understand kahle la ukuthi wenzeni kahle uMabaso. Senze ngimkhulumele njengomphathi wabantu abasha phela uMabaso kusewumuntu omusha. Ukuthi mfundisi sengaze umshaye ena impela ngemayigeria. Mfundisi wenzeni uMabaso ngoba phela uMabaso ubeyidlala keyboard lapha yana ngimone idlala eyanayo phansi. Ubeshaya nayo phansi ulokhuzana beshiyoguqa impela. Lento ikhombisa ukuthi uyimisela uyayinikela kulento akafuni nokuthi ingoma ime. Uyabona intshumayelo lento beyenziwa ulokhuzana lapha yana uMabaso. Ushawelani Mabaso? Hey kahle wena Njomani ungazodlala wena. Kade sadlalelwa abantu lapha beyidlala keyboard kodwa akazi umbona umuntu awisa keyboard phansi azayidlala khona uyadelela lowo muntu loyo. Uyazi imali nekeyboard wena uyazi ukuthi imali nekeyboard. Wakwaba nayo ke ikeyboard nje eyakho nje ethi wena wakwaba nayo ke awayithenga. Mfundisi hayi kahle bo. Singazokhuluma ngekeyboard ke nje anginayo impela kodwa singazokhuluma ngangcobo ukhuluma ngeband. Uyabona futhi safanele nje siye lapho vele njengebandla manje sisuke kulento yokudlala ikeyboard eyodwa. Kodwa ke asikho lapho mfundisi ngikulento ethi uyangixaka mawusuthi
eyakho ikeyboard indlela oshusho ngayo manje nesibindi esingaye ngathi wayithenga mfundisi kanti phela mina nawe siyazi ukuthi awuyithenga ngale keyboard mfundisi angithi wayilutha wayithola mhla kuluthwa mfundisi le keyboard yakhumbula yini uyibona kunje webhebhe uba nokubuza leyo nto wena uhlangana naphi wena nokuthi itholakala lephi keyboard okusalayo eyami hawu eyami le keyboard lena kusiyona yethu eyami yakuzwa ke lokho wait a minute back it up hold it right there. I hope I didn't hear somebody right now with my own two oracles that the very same keyboard that we are playing in the church was stolen. I hope, Mr. Mhlongo, my own eardrums did not just report to me that we are playing a keyboard that was looted. I hope that's not the case. Hayi kahle ke phakathwayo awume kancane nje ngengisa inkulu ke manje ima kancane ngengisa inkulu mina sekuyangicacela ke manje ukuthi kanti kahle lolu khehle gume olwakho umfundisi uyabona olwakho umfundisi akunendaba ukuthi litholakale kanjani nami ukuba kuthiwa besesikhundleni sakho umfundisi wami ngiyomshala mfana ngiyomshaya ngiyomgqima ingozi engeqiwa ntwana hawu ngeke phela usho ukuthi njengoba kungeyakho nje namfundisi siyasho isiZulu ukuthi phela enethu ungayisengeli phansi ngiyayibona leyo nto manje umfundisi efana hlupheke manje enalo ukhehle gumelo wakhe hayi umsala ukudlala abasalwane usala ukudlala uyazi ngithule nje nginilalele lapha amadoda kaNkulunkulu niyabeka sengifikelwa iscripture esinamandla kakhulu esitholakala lapha ya encwadini ngithi kaMathew chapter number 22 uverse 20 wakhona noverse 21 Jesu ukhuluma nabafundi bakhe lithi iBhayibheli ubabuza umbuzo uthi ngokabani lomfanekiso nalombhalo na thiwa bathi ke kuverse 21 la ngiyakhona bathi ke ngokaKhesari usathi kuJesu nikezani uKhesari okaKhesari noNkulunkulu okukaNkulunkulu angasi noma nyangiswa yini basalwane awubashaya amapholo bashaya mashaya amahle ngathi uzoshumayela ke manje wenqengelele uyambona ke lo muntu engimshumayelisa njalo uyamuzwa kodwa ukuthi uhamba kanjani phela mina ngufaka umphupho epulpit lami angufaka nje umphupho come on cha kanti ke engizama ukusho umfundisi wami la ukuthi ikeyboard le kahlehle akusiyona yakho mcotsha akusiyona nje yakho bekufanele nje ngokukhulu ukuphuthuma siyibuyisele kumnikazi ngoba intshontshiwe phela le keyboard intshontshiwe nje hayi kahle ke amapholo hawu kanti uyabheda hawu yazi ubuseza nayo kahle indaba usuyabheda ke manje ngasuzama uqhamukani nesambule esicashila ngazi kanjani ave nibheda mase niqhubeka ngoba phela lento bemele nje uyiyeke lapha yana ngaseqaleni busu right ngiyabheda ke manje awu kodwa nceke yenkosi ayi kulungile baba mawukuthi kuhle kuwe ukuthi ubone ukuthi ngiyabheda njengamanje kodwa mina nceke yenkosi ukuthi benginilalele lapha nokho nikhuluma ngilalele nina ngapha ngilalele nomoya akuselani ke baba siyekeni le ekaKhesari kodwa iqiniso lithi ke baba awenzanga kahle umfana loyana ulimele kakhulu umlimazile lo yamfana ngiyacabanga ukuthi angangifakazela uyeyeye. So what happened there, my pastor, maybe you don't know, is that the young man was badly injured. You know, you almost broke his rib cage. He came to my surgery and I just had to refer him straight to the hospital. As we speak right now, he is admitted and I don't know when it's going to come out because he is severely injured. You know, I think you are very lucky that he did not press any charges against you. Very lucky. Cha ngiyakuzwa dokotela phakathwayo ngiyakuzwa mfowethu nami anginanxa uyabona ukuthi nje lento yonke ingiphatha kabi yangicasula futhi ukuthi kungavele kuzobuzwa mina lana ukuthi ngimshayelani uMabaso engabuziwe yena ukuthi uyiwiselani ikeyboard yami uyayibona leyo nto leyo indaba emele iqale lapho ukuthi uyiwiselani ikeyboard na umbuzo oqala sekubuzwa mina manje ukuthi ngimshayelani ayilunganga leyo nto asiqaleni eqaleni kwendaba ukuthi bekwenzakaleni ngaphambi kokuba kuze kwenzeke lokho buka manje kuphakama enanonjomani baphakama ngami manje angithi khona iWi-Fi lapha esibhedlela asenze FaceTime asenze nje FaceTime sikhulumeni kahle nokhuzana Mabaso ezoxolisa kahle umfundisi phela ayikho lento
uphakama ngami lo mfana manje bazona ngicela siyivaleni lento kusenje singaze sibe nezinkinga asibonane ngeviki elisayo sesikhuluma mhlasimpe ezinye izinto ezingconywana siyabonga abafowethu sibonga ukuhlangana umoya noma ihluthukile kodwa sibuyisaneni bese siyahamba siye emakhaya siyabonga abafowethu hayi qinisile mfundisi wami ngiyavumelana nawe mina kulokho ngivumelana nawe wena Njomane wena hayi mfana kithi sazokhula wena sazokhula ngempela ngoba ngiyabona njengamanje indlela osuyihamba ngiyakubona ukuthi engathi uyaphuma esandleni uyabona njena thina eselusayo siyazi ukuthi inkomo beyithi mayiphuma esibayeni uyibize kabili kathathu yabona uJamludo mayingasezwa usumbize kaningi uvela ukhipha isitswebhu abuyele phakathi esibayeni angisho ukuthi ngithineke kodwa mfana wami sazokhula khehle ya hayi siyabonga Akangizwa sibani baba. Wayidlala lomnandi.